Ngizothanda ukuthi-ke nginibingelele ngiphinde-ke futhi nginamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya-ke futhi nezama-telenovela, hlala nami nje ngikuzele nazo. Namhlanje kwividiyo yethu ngikuphatheleke amathizi ozalo, izinto nje okumele kuyilindele lapha kuzalo kulona-ke leli viki esikulona. Soqala-ke la ngodaba olushubile, udaba oluthinta uNkazimulo noGeja, nawo-ke lapha amaTaliyane. Sola kumathiza-ke mbukeli baveza ukuthi-ke uNkazimulo benoGeja bazoqhubeka-ke nokubaleka kwabo and bazohamba-ke beyocasha endaweni-ke engaziwa and nawo-ke amaTaliyane azobe engayibekile phansi azoqala-ke lungiselele ukubheka yena-ke uNkazimulo benoGeja. Baphinde baveza-ke la ukuthi-ke ukunyamalala kwakhe uNkazimulo benaye kuGeja kuzowarisha-ke abantu abaningi. Babeke sebeveza ukuthi-ke uNkunzi naye kuzogcina-ke etholile ukuthi-ke kwenzakalani and uzoba worried kakhulu yena-ke uNkunzi ukuthi-ke umzukulu wakhe akatholakali and ngenzeka ukuthi-ke futhi impilo yakhe isebungozini. Bathi-ke uNkazimulo naye kuGeja njengoba-ke bezobeke becashile bazozama ukuthi-ke beqhubeke nempilo and baveza ukuthi-ke kuneplan abazoyihlanganisa ukuthi-ke bekhone phela ukulwisana-ke namaTaliyane njengoba-ke ezobe bafuna phansi naphezulu. Baphinde baveza la ukuthi amaTaliyane ekubhekeni kwabo uNkazimulo benaye kuGeja kuzogcina-ke kubaphose le eNdlende and la khona-ke abazohlangana noBabusizwe. Baveze khona ukuthi kamaTaliyane azobe engahleki azobe efuna la uNkazimulo benoGeja. Ngidlule ngilapha kwindaba ke ethinta uSibube naye kufikile la kumathiza baveza ukuthi ke izoqhubeka ke benzima impilo yakhe ufikile njengoba kuSibu ezomphoxa ke phambi kwabantu. Baphinde baveza-ke la ukuthi-ke ukuphoxeka kwakhe ufikile noma ngithi-ke ukuhlambalazeka kwakhe ufikile hlambalazwa uSibu bathi-ke kuzodala-ke iy'nkinga ey'ningi for yena-ke ufikile. Babeke sebeveza la ukuthi-ke kunento-ke wrong uSibu azoyinothisa ngaye ufikile and-ke uSibu uzobeke sezenzela uphenyo. Aphela lana-ke mbukela amathiza aloku uzalo akulona-ke leli viki esikulona ngiyophinda-ke futhi ngibuye namanye amathiza ake ngithi-ke nje danke ngiyazi bongela.